kazi basekhona yini abantu abafana nalo la eSouth Africa abaphila impilo eyi-risk. Hayi ngeke ngomfika lo. Hamba boys, Ima! Chandesha! Ozwake! Hamba boys, Hey, uyalayeka kuba levila leli. Yewe, awukhulume lento zengayo ushiye ngokuthula. Hey, ngiyasola ngathi sizoba nevakashi la hostel. Uma uthi si ubala nobani awungitshele zonke le ndaba lezi uzithatha wena. Hey, shut up wena. Angikhulumi nawe. Ngithi ngibona lo yamfo uhambisa ivakashi ihambe eyibonisa indaba. Ngiyamazi ngoba ngangifunda naye eklasini elilodwa le kwaDom A. Namnyamazi lo muntu. Namnyamazi sasifunda naye le kwaDom B eklasini elilodwa. Hey, ngihamba la wena. Ngithi okunye ngifuna ukunaziswa kona yilokhu. Le mali eningikhokhela yona leyo yokuthutha indaba ngifuna ikhuphuke ngo10% ngoba ilandi lehlile le America. Ngingazi ukuthi beliyofunana nale emzini yabantu lize ledle nje. Wena lo Qadola usiye ngale milika yakho. Chitheke, khulumile induna manje. Hey, uyabheda wena. Bheka. Asiqhubeke. Ozwa nakho. Hamba boys, hamba. Nduna.